We talk football SA. Golden Arrows 1, Kaizer Chiefs 0, MTN 8, last 8. Kaizer Chiefs is out. Zweli, uthini mntama? Mntama into engizoyisho ukuthi Messi la sizobukela ibhola. Futhi ibhola lavela kwaba yibhola. Into vele Messi expectile ukuthi abantu abangadeserve kuba ku top 8 bavela bashesha baphuma. Uma ngathi yakhumbula kahle last 2 season abaqualifyanga namanje bavele bangeke baqualify. Vele bazoyenza umsindo ngoba banomona. Kulungile awasale kanjalo kodwa ke ngithenga ithikithi ngizobukela ibhola kwathiwa i-sold out. Mamathi sold out ngathenga leli elidurayo. Kodwa ke nokudura wakhona asikwazanga ukuhlala endaweni zakhona basixosha ngoba singamabhakaniya. Sesifuna ukwazi ukuthi mawukuthi kunama VIP, i-VIP into yomuntu onjani kumele ugqoke kanjani ukuze uhlale lapho. Shokuthi akumelanga ngizibhokele iPirates yami ngizele la kodwa ngisebenzise imali yami. Cha wemadoda ngiyibhakaniya. Into yokuqala ufunani lana ngizogada icup lami futhi ligadeke kahle ngoba unamthuthu out. Namthuthu out.